Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Welcome to our Benz TV. It's the Petway Premiership. Kaizer Chiefs 0, Mamelodi Sundowns 0. I'm joined by the one, the only, is Junior Matondo. Sure, Steve Grant. Angimnandi bhuti. Ngathi awujabulanga. Kanjani? All Sundowns in one. Yes, the first time ngenza mistake and akazi kushama interview apha kanjani sibhala skis. Kushuthi ibhakabhaka. Ifiso zakho ziyavela manje. Ifiso zakho ziyavela. Ngofisa ukuthi idliwe ichief. Askizwa bethu, askizwa bethu. All right, Steve. Ayina Angithi nkinga. ngithiswa ile ngwenye uyangibamba. Hayi payslip yendoda ungawari le. Doctor, hayi any ndoda. Payslip le mfisi. Yes, my brother. Game ibone kanjani? Hayi game mfethu beyi right. Sure. Sonke singamakhosi sijabulile. Yes. Ongajabulanga ngazi ukuthi ubuyaphi. Athikho. Akusilo nikhosi. Uyalo. Yalo mfethu. Sonke sijabulile. Chief the wedlale ngakhona. At least bekuthiwa sidrowile besingadlali. Yes. Ama chance amaningi. Sundowns isinde nje ngoWilliam. UWilliam bangekho bephelile indaba eSundowns. Umkwena asekho indaba ya. Star. Sesithuswa inyoko efili Sundowns. Akusena next. Akusena next dani. Akusena four khona. Sekuyigama. Akusena next mngani wami. Yeah. Sena next. Wonke umuntu uyabona Sundowns ukuthi ayisekho. Phela manje mawuthi abheka iChiefs manje iye phezulu kunawo wonke la ma-team. Yeqinisisa. Uyabona. Yeah. Sengilinde nje ukubona igame yeChiefs idlala necollege. Yeah. Ibhola abadlala icollege icishe limeshe leKaizer Chiefs. Ukuthi bashawe experience ke bona abafana ibhola baliphethe. Yeah. Abamnandi. Sure. Midly defending goalkeeper yakho manje lokuphapha nje izoba grand. Yeah, izoba mnandi. Izoba grand. Game of the match. Igame namhlanje mfethu, igame namhlanje Kaizer Chiefs idlala grand. Sure. Mara maybe coach yethu manga change ipattern edlala. Mengabuya maybe idlala i3-5-2. Because uDuba lapha phambili urelaxile lapha. Akatholi mabhola. Yes. And then we won. At least mangaba ne second striker sakhe. Ezokwazi ukuthi uDuba adlala ibhola. Yabona kuyeni kwesikhathi uDuba uzogcina ehlala phansi ngendaba yani yama support uzothi uDuba ngathi akazi ibhola anti ibhola yalazi lo mfana. So indaba ukuthi uhlala iwanda lapha. At least amthola isecond yakhe second strike. Akadlala i3-5-2. 3-5-2 yakhe izokwazi ukuthi yomsiza. Ngoba because imidlili ihlala iphethe ibhola and imidlili yonke ine confident. Ayikho umuntu ongana confident emidlilini. Even net defend ngoba because yakwazi ukudlala. Uyakhumbula ukuthi wonke umuntu weKaizer Chiefs bekafuna ugoalkeeper. Yes. Wonke ama-interview bengolalela wonke. Akho noyiwani okhuluma ngogoalkeeper. Yes. Should ugoalkeeper usakagood. Sekamnandi. Why? Because it defend the midfield sharp. Yes. So akasekho okhuluma ugoalkeeper akho ufuna ugoalkeeper. Yes. Into sebeyifuna strike. Iso kuphela. Which means imidlilo bomthetho sebe right. Sebamnandi. Shino opposite sebe grand lade bengabafuni. Bakre. So which means thina singamakhosi bafethu sesibulala ama player. Kahle. Asizameni uthi player mali ngenzi kahle asikukhothazeni lithola i-support from kithi kuzokwazi ukuthi nalo liphakamisa. Labafana balazi ibhola mfethu. Too much. Balazi. So wonke ama-team bafethu noma ngahlangana wonke we-15 ahlangane iKaizer Chiefs. So ashaya wonke. Yabona la kudlala la. Islagpad. La. Islagpad. Welo campaign. Mqombothi. Siyaphuza. La siyaphuza. Ayaphuza la mfethu akudlala kusokhambeni phela. Mqombothi. So sibonile nayizolo adlalile ama-team ukuthi asazi bathi bawinile ngini balezansi ukuthi sibabona sikwazi sibhekela abangenhla kwethu. Yes. Laba lezansi asinandaba nabo. Awunandaba nabo laba. Asinandaba nabo. I'm still United. Sebephatha namaqanda manje. Benzana amaqanda. Benzana amaqanda. Baphelela baselalele. Uzobona iflower nefish bawugcina sebehlanganisa egroundini. Benzana amaqanda. Angazi. Ichemical yakhona asasebenza. Asathe. Isebenza kwiSundowns kuphela. Kithi ngeke isebenze. Sithathile iNetbank ekhona lamaqanda wabo. Sindaba nazo. Watheshanga. Mfethu sizothini kubo. Man of the match. Man of the match yethu mfethu umthetho. Umthetho udlale kakhulu. Sure. Namhlanje igame yakhe beyiphezulu. Kahle kahle wonke amajita ibhola labo liphezulu. Liphezulu. Ukudlala nama-team lawo boSikhukhune boPirates simosha isikhathi. Ibhola lethu asabamishi ama-team lawo. Sundowns on West. Sundowns West. 0.
before change uvuna ukukhahlana kayi-1 epalini uzame in second half 0 shots cabanga mfethu 0 dlane Sundowns and ngidlulisele umessage le mfethu kubani ukhojalo webafana Hugo angazi akayiboni Kaizer Chiefs akababoni labo abakababona abacela ndoda kahle le khojalo ehambisana no Junior Khanya into eyi-1 unyiko mubu udlala ukudlula umnyane hayi baba hayi ume kancane hayi wabona uJunior Khanya le coach into eyi-1 yeah badakwa indayelo bayekela ukuphuza itiya se-ZCC kakhulu babayi-2 bafana ubatshele ubulawa yini indayelo badakwa indayelo babayi-2 yini indayelo yase-ZCC bayifaka i-fish oil kakhulu bayekele thank you Junior ngiyakunama nje yami